friend. Right. Right bro. Awusho phela mfo udume ngani awusitshela. Mina ngidume nje ngokushayela nje isipani, ngongiqashile ngikwenzele lowo msebenzi. Unginike imali yami ngiphumela kanje. Ushaya isipani nje. Noma isiphi nje awukhethile. Noma isiphi okunemali phakathi noma kuthiwa isitsha angene noma kuthiwa ikhona ngiyeza bengizothola nje imali. Noma kuthiwa yini? Noma yini bosaya. Yini kangaka ushaya noma isiphi isipani? Into efuna kangaka ngempela ukuthi ushaya isipani esingaka? Ukubhema wena mfethu siyabhemela thina yombhema. Hayi inkinga kumele ukutshele uma ubhema kumele ushaye nje isipani dedele igazi. Sure noma isiphi. Noma yini. Manje usho yiluphi usuku ongasoze ulikhohlwa nje empilweni yakho ngabe? Awusoze ngalikhohlwa ngisho ngithi la izolo ngilathi u20 rand izolo. Hawu kahleke bo. Selasi nathi ngiqeda ngisebenze ngiyothenga ngimeshela keep 15 rand 20 rand awusayo. Nyanya usuku lonke. Ngenxa ya 20 rand nje manje uyokhokhela. Uzofika nje izowuthatha lula njalo engawusebenzelanga. Ngale ngathi leyo nje le ibe nenhlanhla impela. Ngeke qobo ngisakhala namanje. Manje yini engaka emvemeni othanda ngaka? Ukuthi ungazibonela ngisho usuku. Hayi ukuthi ngoba siwuthanda nawo. Unjani? Hayi ngoba siwuthanda nathi umbhemo mfethu ngoba nawo uyakhontrolana ngeke ulala ungabhemi. Kumele uvuke ekseni ubheme yabo. Control. Yeah. Sikutshelwa yiyo on the straight. Kuba njani uma uthi awubhema aqoko nje? Kudlalwa phela lapho kushisa iqolo uthimule uzamule. Uyathimula futhi Yonke into. Ngabhisisu. Ngene endlini phuma uhlale phansi ushisela ujule kube manzi. Kodwa ushisela. Shisa iqolo into engeke uzuyimela ubonisa into ongayi-understand. Ngisho uganga into enenje uzibuye ukhuze uganga ubuye ukhuze. Inkinga. Manje yini ungawuyeki kabe yakho? Mfethu. Yini ungawuyeki pho? Amalula mfethu ukuyeka mfethu umbhemo. Inkinga nawo mnandi umbhemo uma inkinga iyakulula uthi uyeke kalula kanjalo mfethu. Mnandi kanjani mase ubhemile yini nje ekujabulisayo? Mase ngibhemile nje igazi ngiyalizwa lihamba kahle. Umzimba ubekhulu kuyeke lokushiselwa godola lokho osukushiselwa kona uma ungakabhemi nje umzimba nje ubekhulu kahle. Qaqele. Uqaqele neqolo ulizwe ukuthi yasebenza. Manje mama khamba kanjani khona? Asabanaqobo. Into indaba yentombi mfethu ngivele ngibona ukuthi uyangibambezela. Ngoshela isikhathi. Sazomncenga ngangincenga umuntu ozongizama ngemali manje isikhathi leso anginaso isikhathi sokuncenga nentombazana. Ngoncenga imali. Hawu. Manje imali wenze njani manje uthi nje sivukile ke manje nje. Yakhathi. Manje uthi isivukile inkabi wenze njani pho? Hayi ngamanye impela ngize ngilande noma ama-ice noma hayi ngeke. Ngamanye ngenza okunye ngeke. 3000 indaba qobo namantombazane. Hayi qobo into enginendaba nayo nje imali indaba yelo ngentombazane nje. Kahle indaba isembhemweni kuwena. Iyo nje isithando. Hayi indaba yentombazane sazokunika i-stress ngala ngifuna imali yona le mali engifuna ubhema ngayo ufuna mina. Sure. Ngiphinde nginike yona le ntombazane. Konje ngeke wozalana nawe. Yezwani. Yezwani. Wozala. Ngibona ukuthi brown. Manje awusashaya nje qobo onasikhathi nje into ofocus kuyona nje ukuthi uyabhema. Into nje awona indaba nazo. Abalekile uma ubhemile nje kuphela ishayi ngoba kwageza usuku ubambeze bonke sazoba ngamanzi ngafind ishini find yabona ukuthi yanti lo sazolo leso sikhathi leso uyashiyeka ngaphandle ngawukhanda imali yabona ukuthi vele ubona ukuthi uyashiyeka straight ngiyabambezeleka okay ubone nasi isikhathi sami sihamba iyo ke leyo nto ke manje awufisi nje ukuthi nje hayi ngishiye lento uyiyeke nje one day
Iyafika kona ukuthi ubuyeke manje inkinga buye nalobo kumnandi bawo usho ukuthi yazi mnandi lento leyo. Ikhombule ucabanga ubumnandi bayo. Awukho. Kodwa nje intombi hayi ngiyabonga mina manje unginike isibani Ntombi. Mangathi okuyenze uyayithola mhlawumbe engafuni imali ke ungenza njani? Angeke qobo cha isikhathi sayo ngeke. Isikhathi qobo esigeke. Noma kuthiwa iyona enikela kuwe straight kodwa isikhathi asikho qobo. Oh bostiyana ngoba amele sijone la sibambane la nginasikhathi mina ngifuna ukuyogaya imali la salibele ngibambezela la baby wathwa anginasikhathi. Sure. Umuntu wesifazane mbeke eceleni okwamanje ngisadila nemali. Okay. Oh mangathiwa nje ngithola imiliyoni namhlanje ungenza wabenzani? Hayi ngingakwenza mfethu. Ngoba ngavele ngidubula amabhomu amathatha umbhemo ngithi rock. Hawu kuyimiliyoni lelo uthola manje. Phela ngisazobhema kahle ngihlaziyo ukuthi le mali ngizoyenza. Sure. Thenga wona umbhemo amabhomu amathatha. Ibe ngithenga nezingidi lezo noma nogwayi beka kahle isethi yami bengibhema bese ngiyacabanga ngizovula liphi ibhizinisi noma ngizokwenza kanje. Ucabanga usubhemile wona. Mfethu. Ngoba ingqondo ayifunction kahle uma ungahle. Asebenqobo mangabhemile. Qobo ungenza ngisho into ozophuza kuyona uma ungasabhemile usho ukuthi ayibhemishona. Mina ungenza ukuthi uma usubhemile uvela ube omunye umuntu nje. Ashintshe. Yabuya ingqondo kahle. Akufani njengoba usuku ungaphambi. Mangabhemi iyahamba straight. Uthatha lokhu kubekela ingqondo isibisana ushuthi ngale iphathi kwesisi ngala siyaqhaba yashipha azamunda ngala inkinga yabona manje yini ungayitshela nje mhlawumbe abafethu abasafuna ukuyiqala le Shandisi nje ukuthi besha umbhemo nabo yini ungababonisa ngayo nje mfethu ukuthi bengalingeki bengayiqala. Ngawatshela mina manje ukuthi hayi ngagcili kakhulu lapho ensango mina engafiki insango usugoqeliwe ufika usubhema ngoba kuyenzeka umuntu ebele kufakele eqosheni ubhema libele umzimba wakho ugcina usujwayele ushukela hayi awusayizwa lento nokizwa moshukela umjidani ngeke ushuka naye uzuthi kwayimanje uqaqeka ke la lento isensango yini lento le ya ngayifaka nje nasensangweni uchase lo inkinga kumele uthathe iqosha-ke sifice seligoqiwe umuntu kumele ufike esashuka ukuze ungeke ugaxe uzenzele wena mfethu ushayele nje into yakho manje i-advice ongabanika yona abafethu yiphi nje mfethu kunje mhlawumbe bengayiqalisi nje ukuthi beyenze lento ukuze begweme ukuthi yabo beyibheme amajida mina ngawatshela nje ukuthi hayi ungasondeli eduze umuntu obhemayo amadili nje amaningi aphathelene nezokubhema ungahlangani naye uma ushukela insango ungashuki umuntu obhemayo sure ngoba ungawucisela benomona libele ufakele uphawuda la libele kunikeze ukufaka ngenkani kani leyo sokumela ngani azange ngayikani ukuthi hayi kuyashisa manje wayizwa kanye nje ufuna lokhu uyizwile test kanye itsamo wadla kanye kubuyela ubuyelele wena phinde ubuyele ngoba ngitshela mina ngaqala ukubhema kwakubani 2018 qala mengicala sineminyaka emingaki nje ibhema le Shandisi mhlawumbe unyaka wese-8 ha 8 years ngaqala ngisafunda usizi ewemesayo ngakhona ngisabhema ngifihla-ke lapha ikephu kuse-15 rand ngakabi 35 sure sabhema ngicasha gcina kuvele ubala ngeke uyifihlela lento ngoba idinga imali ngeke ulibele unakana nothisha la uyakhuluma bethi mina ngisesikoleni ngisho eklasini ukuthi hayi ungaze ngabambezela manje ngiyaqalaze ewindini yabona ziyakhipha la ngapha ngiyasho ukuthi hayi ungophuma nini na umuntu ezobhema yonke into nje iyayikubambezela yonke ngibona ngathi isikhathi siyahamba mangabhemile wabhema isikhathi sesi-right-ke lapho siyama kwenzeka kahle-ke izinto fana noma nginika umsebenzi ukuthi anayo imali qala ukuhlala umsebenzi ugcina ngeke qobo ungabhemile khona
Manje mangakunika umsebenzi ungabhemi ngisho nje ispanning ngizokhokhela mawuqeda wenze njani? Siqala phela ukuthi amlungu ngafulele usolo nami ngiqaqe iqolo bese ngishaya. Kuyasebenzeka vele mase ubhemini. Kamnandi suke ngiphila wena maye. Ilonto uzimangabhemi ushaya kabini ngesiphethe ngeke iqolo ushuthi hayibo. Inkekethiswa yini manje iqolo? Lento suke uyilontuza phela. Uyidinga. Mfethu. Wothenga sukuthanda indaba. Ngoba uzokhala kabuhlungu. Hamba uyeyini kube nendlela yakho mfana. Ngiyakuzwa. Ngoba ngichazela lapha yami kanjalo lento. Showcase. Kodwa nje kusho ukuthi ukuze ugweme kule nto nje ufuna mawukuthi ubhema insangu ugcine ngokugoqela wena. Mfethu noma umngane wakho umfice eseshukile kahle engakagoqa egoqa phambi kwakho ubhema. Ungafiki usubhema into esigoqiwe. Ngoba uzogaxeka. Ngeke ungadidiseka. Awe bro. Ugcina nawe mawusuthe usumkhathele ushayeke. Jeleke ukuthi hayi ngo supply yami so. Ukubhemini uzizaqaqeka ngempela nawe ushutha aziyangena nangakusasa ngiyobona ngawo usuvela nawe emacala sampela soqabula ngithatha nami ngeke ngiyiphike phela sibe siyakho Showcase. sibe spam hawo iqondi indodi igaxelela kanjalo ke bese ngibona hayi siya roast indoda hayi nami sengiphumela nje ngishiya nesikusayo sa roast siyasali lapha kodwa mina ngaka roast ngenza show ukuthi uyambhemisa libelo abomzamo libelo umzamo once umbone sewukekile la umshiya khona nami ngenze kanjalo ke Imaki manje ufika umenze ukuthi abe no roaster kanjani usukusana imali ukuthi ubhekwe bese umnamathela asamzothenga naye ifike khona asamzothenga alithi phela iviki liphelana phela nayo iviki samule yenze yonke lento lethe emacala ngiyagulwe hayi agula inkinga yakho ukuthi roster sambe siyothenga ngempela nithenga bhema umuntu eqaqeke ezisuthi ya wayimina ke amama ungabhemile kube ngathi ayikanoma umzimba ushiyile noma ubole komuntu ngathi ubolekile ngathi ushayiwe ngayizona vuke yimfu oya manje yini izondayo ngamantombazane nje ngoba mama ngithiwa nje ushintshe yodwa izonda nje mama usifazana amantombazane ukuthi amaqola amaqola athanda imali ke mnaka ngizwanela ukuyikhipha inkinga leyo ke ngixabanisa sangenza ikhanda amafradi yabona izinto lezo sure ngeke nje mfethu awuzwani nalezo zinto uzwana ukuthi imali yami ngidle mina ngaleso sikhathi ngamupha ke noma lo 10 rand mangijabuleke lona u10 rand mfethu awu mkhulu kabi ngawusebenzelanga awukahle ngoba intombi yakho 10 rand ngamuphi igreen amkhulu kabi umtshele mama uyogunda noma istyle sishaya indaba yokuqina le nenzipho shothewe impancuka okuleka yilokho umshanje nge10 lokuthi ayogunda awe sawa bye